Indlovukazi yamaNgisi uQueen Elizabeth II yazalwa mhla zingama-21 kuMbasa ngo-1926 ezalelwa kubo eMayfair eLondon. Waba yizinyane lokuqala lengonyama kanye nendlovukazi yamaNgisi eyayibusa ngaleso sikhathi iDuke and Duchess of York. Waqanjwa ngegama likanina wakhe waba nguElizabeth II. Waqala imfundo yakhe ngo-1930 ngaphansi kweso likanina kanye nabanye ayebambisane nabo ekukhuliseni indlovukazi. Ngonyaka u-1936 kwakhothama umkhulu weNdlovukazi uKing George wesihlanu kwasekuthi ubaba wakhe uKing George wesishiyagalombili wagcotshwa njengengonyama. Ekukhuleni kwayo indlovukazi yamaNgisi ngonyaka u-1947 yavakashela okokuqala emazweni aphesheya kuyilwandle nalapho yabungaza khona usuku lwayo lokuzalwa eNingizimu Afrika isineminyaka engama-21. Ngonyaka u-1947 uQueen Elizabeth washada noPrince Philip Mountbatten kwathi ngonyaka u-1950 babusiswa ngendodana yabo yokuqala inkosana uCharles George. Kwathi ngonyaka u-1952 kwakhothama ubaba weNdlovukazi ingonyama uGeorge wesihlanu. Emva kokukhothama kababa wayo yagcotshwa njengendlovukazi ngonyaka u-1953 mhla zimbili kuNhlangulana isineminyaka engama-27. Kwathi ngonyaka u-1960 indlovukazi yabusiswa ngenye futhi indodana inkosana uAndrew. Ngonyaka u-1964 yabusiswa ngendodana inkosana uEdward. Amadodana endlovukazi acacelwa nguDiana Spencer kanye noSarah Ferguson, kodwa afaka incwadi yesehlukaniso kumakhosikazi awo ngokuhamba kweminyaka. Ngonyaka u-1997 inkosazana uDiana eyabe icacelwe uCharles yaphangalala engozini yemoto. Lokhu kwasusa omkhulu umsindo eNdlunkulu njengoba abanye babegxeka indlela eyasingatha ngayo ukushona kaDiana. Indlovukazi yona yagxekwa kakhulu ngoba yala yaphetha ukuthi amafulegi aseBuckingham andizele phansi. Ngonyaka u-2015 kwabungazwa ukuphela kweminyaka engama-63 indlovukazi ibusa njengoba ke yase ibuse isikhathi eside ukwedlula okhokho bayo. Ngo-2017 umyeni weNdlovukazi uPrince Philip wama ukuvela emphakathini ngenxa yokuba buthakathaka ngokwempilo. Ngaleso sikhathi neNdlovukazi yamaNgisi yaqala ukwedlulisela eminye imisebenzi yayo koyinkosana uCharles. uPrince Philip ushone ngonyaka owedlule. Kulonyaka indlovukazi yamaNgisi ibungaze iminyaka engama-70 isesihlalweni. Bese ngokwesibili ke amaNgisi ebuswa umuntu oyedwa isikhathi eside kulandela ukubusa kwengonyama yaseFrance uLouis we-16 yena ke owabusa iminyaka engama-72.